Bancane kakhulu abantu abebazi indawo uMthwalume ngaphambi kwezigameko zokutholakala kwezidumbu zabesifazane ngoNtulikazi kulonyaka. Sikhuluma noSandile Khomo ongumfowabo kamufi uMafutha Khomo obesolwa ngokuba nguMaligaju. Umndeni wakubo usekubhaceni. uMafutha wayemataniswa nokufa kwabesifazane abane. Kepha umphakathi ukholwa ukuthi uMafutha unesandla ekufeni kwabanye abesifazane kusukela ngonyaka u-2016 kushona uBajabulile Duma, u-Andile Cele ngo-2018. Izidumbu zika-Akhona noNosipho Gumede, uNeli Dube, uZama Chiliza noThulisile Mkhize zitholakale kulonyaka. Nozodwa Cele ngo-2019 owayeyintombi kaSandile esikhuluma naye. Ngathola endlini yakhe khona into eziphathekayo njenganezabantu besifazane nanegazi nanamafoni akhomba ukuthi lento inobufakazi bayo. Ngase ngiyaqala ke ngiyayilandela ke indaba yokushona kwaZodwa ukuthi uZodwa naye washona watholakala esethanda ukunakala emahlathini. Abantu balapha besifazane basaphila ngokusaba namanje nako boMafutha ayibulala. Ngiyaphuma kuze kusakhona abantu kanje kugcwele emgaqweni. Kodwa mekaqala nje kwahalala sekumele ngifone ngihlangabeze. Ongcweti kwezokuhlolwa kwengqondo nokuhlunyeleliswa yimilo bathi oMaligaju bakhula bengenazo impawu zalokhu. It literally could be the person next door who's not behaving in a typically aggressive manner, is not engaged in a criminal lifestyle, and as a result it's often the last person you might suspect who could be a serial murderer. Ngempela sonto edlulwe ngemumva kokushona kaMafutha kuphinde kwatholakala esinye isidumbu umphakathi okholwa ukuthi esomuntu wesifazane. Ezindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eMthwalume.